Sabona wena noma uyaphila Ntombi? Unoma lo odayisayo sanibona guys, ngize nezindaba ezinhle kakhulu, sengibuyelile emsebenzini wami. Ngiyashutha, ngenza ivideo serious. Ngishutha inyawo wena ntombazana. Lalela zihlupha lezi nyawo. Okay. Umuntu engaphela kuzokusho ukudla. Qhubeka mntana ngasekwenzani? Okay. Guys, ngiyabonga kakhulu ngoba ngikholiwe nabamisane nami kulento ebuhlungu ekade ingehlekele. Ngicela futhi ukuphinde ngixolisele nalona phela ngoba Nkosi yami umzali uyakushaya, mase sekushayile sebonile ukuthi lento akushalayo yona yikho, uyakabuye thina sizalo omahadebeke, uyakabuye ekubone sephethe indishe namanzi anosawoti nethawule esezokuthoba. Ngalokho ngithi guys, inkulumo cela ukuthi iyehle manje, sibe nobulungisa. Ngizobaceba mebengihlukumeza, ngibizela ukuthi bazongihlukumeza la, ngizobaceba. Okay, ngiyabonga kakhulu guys. Imoto ngisayidayisa, ngibuyelile emsebenzini wami. Laba nje o-ayithe no, niyazi nani, yonke into isaqhubeka ngendlela. Ngivukile namhlanje nayikhole igqoke iyunifomu uze emsebenzini. Ngicela ukuthi ngasaqhubekeli phambili nangokuhlonipha nje isicelo sabaphathi bami. Ngiyacela ukuthi ingabe isaya phambili. Mana ke sisi, uJesu wami uthini ngayo usho lutho? uNkulunkulu yabo le ibiza ukuthi nanoma inomuba obesizakele ngesimo sami. Afonela ugobela ke manje amtshethi lento kade ungeyona. Ithi yasebenza. Ngoba singabasola guys abeni. Mana ke imali yakhe inyongo ibuyise noma hayi ugobela mfethu akabuyisa imali yakhe, ayisebenzanga lento yakhe, ayisebenzanga lento yakho mfowethu. Bafethu akukho kunike ngakusho nami yabo kubona into ungayikhola uphinde uyikhola. Awubhekela noma? Hayi ngeke. Vula ubona ufaka ngani ipotho? Phenduka. Noma ngikuthembi into kubona imali ibusama ngaka. Hey. Hey, imile lento. Kodwa nini sona madoda nesona wona. Enye into engicela ukuyisho guys, angisekho kuleli tafula lami ekade nilazi. Sengingale. So mawubona omakhenika ngale bekhanda, ubona uNoma. Ngilela enganza ukuthi siyacela umuqala leli khasi lethu Nkosi Cebo, subscribe button le channel yethu ewunqaphambili enganza kwethu ke uNoma ke lana uyabonga ubonga ukubuyela kwakhe emsebenzini wakhe kwaHandeki. Lapho ke enganza kwethu ke ngenyanga edlule noma ngeinyangeni ezimbili ezedlule kwaba nokuxoshwa kwakhe emsebenzini zingane zakwethu, kodwa ke abaphathi bakubuyezekisile lokho baphinde bambuyisela nje ku same umsebenzi wakhe, kodwa ke manje usengezile futhi ke izinhlobo zezimoto akazidayisayo. Thina ke asazi kahle hle ukuthi ke ubesebenza umsebenzi umuni ngaphansi kukaHandeki, kodwa ke sikutholayo ukuthi usephinde wabuyela back emsebenzini wakhe. Ngane zakwethu ke siyambongisa ukuthi ke ubuyele emsebenzini wakhe. Ngane zakwethu ke abanye sokhumbula inkundleni zokuxhumana ukuthi ke bebesho ukuthi ke ngenkathi exoshiwe ukuthi ke sisikhululeka uzowuthola omunye umsebenzi. Ngenhlanhla ke uphinde wabuyela emsebenzini wakhe vele akade ewenza. Zingane zakwethu, mina ke nawe ke bengathanda sihlangana lapha ku comment section sizovo lwakho uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu, siphinde sihlangana kuma video alandelayo. Danko.